Amen. Ngiyabingelela ke ngani zakwethu egameni elihle igama uKristu Jesu. Amen. Okungaye thina mina nawe uNkulunkulu ubuyisene nathi singabantu sisesemhlabeni sisenyameni. Amen. I think kufanele uyilalele kahle. Ngegama uKristu uJesu esesimamukele thina waba inkosi nomsindisi kithi. Amen. Lokho umgovuzile uNkulunkulu in the spirit kweyikamoya ukuthi abuyisane nomuntu. Amen. Hallelujah. Sisengala kwethuna inkosi yami. Awusiyambonga uNkulunkulu bafowethu ngoKristu Jesu okungaye futhi thina siyasindiswa. Amen. Hallelujah. Siyambonga uNkulunkulu bafowethu ngoKristu Jesu okungaye we are counted faithful sibalwa njengabathembekile nabantu uNkulunkulu angabathemba ngeinto zakhe. Amen. Hallelujah. Amen. KungoKristu Jesu ukuthi uNkulunkulu akakuthemba wena nami. Yeah. Hallelujah. Amen. Ngaphandle kaKristu Jesu mfowethu alikho ithemba. uNkulunkulu angalibeka kuwe ukuthi wena kunezinto ongazenza athi zenze. Amen. Inkosi yami I wish you understand lento siyiphile. Amen. Amen. Ngoba bazokubuza kusasa emsebenzini. Bazokubuza abanye namhlanje mubuyi ukuthi bekunjani esontweni. Kuthiwe. Amen. Hallelujah. Emese uphumela obani. Uthi mfowethu uyangibona ngelesimo somuntu ombukayo. Angise uye lo ebenginguye. Ngakahlangani noKristu Jesu kodwa manje senginguye kuKristu uJesu. I am that I am. Amen. I share. Hallelujah. Itsisebenzise lezinto zibe kwi-vocabulary yethu zibe solwimini lethu ukuze singabi abazalwane abafana nemnenke aba-reserved abasabayo ukuphumela obani abazalwane abahleka ama-jokes ngoNkulunkulu. Asingabi leyo nhlobo. Amen. Siyambonga ke bafowethu uNkulunkulu ngomoya wakhe, the manifest presence of God. Hallelujah. Siyambonga uNkulunkulu ukuthi asizwise i-taste inkosi yami sapila kulomhlaba yobukhona bakhe. You know, athi give us privy this. Athi give us privy to ubuNkulunkulu bukaNkulunkulu bakhe. Amen. Hallelujah. Ukuze sineqiniso eliphelele lokuthi indeed uNkulunkulu unguNkulunkulu. Amen. Hallelujah. Amen. uNkulunkulu unguNkulunkulu futhi nguye owavusa uKristu Jesu kwabafileyo. Kanjalo futhi uNkulunkulu nguye obazuzisayo laba bamfuna ngokweqiniso. Hayi laba bathika ibhokisi ukuthi ngiyile esontweni. Hallelujah. Ukuthi ngiyile esontweni uyile esontweni then ubenefiteni ngokuya esontweni. Hayi ngithola umfundiso ozongcwaba. Ngoba kuyenzeka kube yimember yesonto mfowethu kanti uchazwa indlela arana ngayo umncwabo umfundisi. Amen. Mase uyaprofeta phezulu kwempilo yakho ukuthi mina ngifuna umngcwabo ngoPastor Thwala. Amen. Hey we got insuku zakho. Prophetically wena in person ngenxa ukuthi wabona uPastor Thwala ephethe umncwabo. Amen. Wasuthi nami umncwabo ngifuna uphathe uPastor Thwala wasuyifinyeza wena ngamazwi omlomo wakho insuku wakungcwaba uPastor Thwala. Hallelujah. Asigadeni konke lokho ngenza kwethu. Hallelujah. Ubudlelwane bethu akube noNkulunkulu kuphela. Hallelujah. Kusuke kuPastor Thwala ukuthi yina yenza kahle. But uPastor Thwala akabe ivessel. Akabe isithunywa uNkulunkulu asisebenzisayo ukuthi wena ube ne one on one moment nobaba uNkulunkulu. Yabona wena hayi ngenxa kaThwala uyimele nje uwedwa. Mekuthi uThwala ke kusesibhedlela ume noNkulunkulu wakho wena. Hallelujah. Mekuthi uPastor Thwala ummemezile uThixo wasabela umngcwabo wakho ungesonto elithile uqhubeke wena ume. Ngoba uncike umuntu. Hallelujah. Siyambonga uNkulunkulu bafowethu ngoKristu Jesu simbonge futhi uNkulunkulu ngomoya wakhe. Hallelujah.
okungawo bafowethu siyakwazi ukukhuluma nezimo zempilo einzima sithi lalela ke wesimo sempilo okungenzeki kubantu yazi kusukela namhlanje ukuthi mina engisentembeni esandla sikaBaba uNkulunkulu engiphila ngaphansi kweglory kwenkazimulo engiphila ngaphansi kwepower kwamandla engiphila ngaphansi kwemajesty yobukhosi obusesandleni sikaBaba uNkulunkulu esingembathile kimina ngoNkulunkulu kuyenzeka. Amen. Hallelujah. Amen. Kimina ngoNkulunkulu kuyenzeka. Awusiphinde simbonge bafowethu uNkulunkulu ongomoya ongcwele. Amen. Hallelujah. Ngoba uNkulunkulu uyasifundisa kanza kwethu ezwini lakhe ukuthi when him the spirit of the Lord is come upon you, when umoya kaBaba uNkulunkulu usukwehlele, uNkulunkulu uthi kunemfihlakalo ozo-operate kuzona okungeke ngaphandle kamoya engcwele operate kuzona. Amen. Hallelujah. Uthi uNkulunkulu kunezinto obungeke ukwazi ukuzenza but usuzokwazi ukuzenza ngomoya ongcwele. Amen. Hallelujah. Signs, miracles and wonders, imangaliso izokulandela ngomoya ongcwele. Amen. Hallelujah. Ingakho ke bafowethu time and again njengebandla. Amen. Time and again njengebandla kufanele sihlale noma kudlula isonto elilodwa at least mase siphinde siyongena egunjini eliphezulu kaBaba uNkulunkulu siyokhumbuzana ukuthi uma umoya kaBaba uNkulunkulu uphezu kwakho, when the spirit of the Lord is upon you, kumele ubheke ini kwenzakaleni kuwe. Amen. Hallelujah. Ukuze unike ubufakazi obuphelele. Uphakame mfowethu ukade ungazi incwadi evuliwe uthe ungena ngenxa yokuthi umoya kaNkulunkulu phezu kwakho kwathiwa hawu mama uMkhize awungeke uhambe ungasakhulumanga noma izwi elilodwa. Amen. Hallelujah. Uma ukuthi awunalo izwi ngcono ubingeleleke uvela usuku ukuthi amanzi akwethu ngiyanibingelela ngegama uKristu uJesu. Ngithi nje anginazise bafowethu ukuthi the spirit of the Lord njengoba ningibona nginje the spirit of the Lord ingoba siphezu kwami. Because him the spirit of the Lord has anointed me and set me aside. Amen. Umbeke eceleni. Hallelujah. Umbeke eceleni wangibekelela yena uNkulunkulu uthi angisebenzise mightily to preach this gospel. Amen. Munginike platform uthi thwala shumayela, I preach the true gospel. Amen. Hallelujah. Kuningi ke singakusho bafowethu, we preach this gospel, we heal the broken-hearted. Laba onhliziyo zabo zidangele siyabakhulukisa. Hallelujah. Siyambonga uNkulunkulu ngani bafowethu isikhathi senu enisithathile in your busy schedules. Nathi namhlanje mina I have a divine appointment with my Father uNkulunkulu. Amen. Hallelujah. From 9:30 to 11:30 mfowethu it's just 2 hours. Angiboni ukuthi yini 2 hours ongayona kwezinye izinto ezama plans ami. I've set this time apart for ukuthi ngibe sebukhoneni bukaBaba uNkulunkulu. Amen. Simbongeke bafowethu uNkulunkulu nangenjongo anayo ngaleli bandla. The sanctuary. Amen. Simbonga uNkulunkulu bafowethu ngenjongo anayo ngaleli bandla eyakhelwe yaphinde yendlalelwa phezu kwencwadi yamahubo. Amen. Bafowethu ngicela siyilandele kahle lento ngoba muke wayiluza manje ngeke ukwazi ukuyibamba nentshumayelo. Amen. Amen. Kunenjongo uNkulunkulu asinike yona. Kune mandate uNkulunkulu asinike yona for the year 2026 mesikhuleka. Hallelujah. Amen. And leyo njongo yakhelwe yaphinda yasekelwa phezu kwencwadi yamahubo Psalm 51. Amen. Now, uPsalm 51 ke bafowethu
uma kwenze kuhlangana nabanye abazi ukuthi bafundisiwe nina abazalwane anazi lutho kufuneka methi uyaliveza ulwazi lakhe akufice unalo lolwazi analo. Amen. Incwadi ke mfowethu yamahubo u51 iyingxenye yencwadi zesibili zamahubo. Amen. The second book sezizonke zu5. Amen. Now incwadi yesibili yamahubo ke iqala kumahubo 42 iziyoma kumahubo 72. Amen. Now uPsalm 51 yena kuyingxenye yamahubo 42 kuze kuyoma kuPsalm 72. Amen. Now incwadi yesibili ke bafowethu yamahubo from 42 to 72 yila uNkulunkulu khona esivezela ulwimi ekumele sikhulume. Uma siwi distress. Amen. Yabona usebunzimeni. Amen. Uma ugwiliza amen zempilo. Amen. uNkulunkulu usinika ilanguage ekumele siyisebenzise. Waze wasinika futhi nama signs uma kungasakhulumeki ekumele siwenze ukuzobuka yabona ukuthi kunenkinga lapha. That person is in distress. Uma emisa izandla kanje noma inyembezi ethu yakhuluma ziphuma kanje. Nomgogodla ubone ngathi usuqala ukuhlangana nesisu. Amen. Hallelujah. Akangaza kucela imali yesinkwa. Yeah. Hallelujah. Amen. Responda wena ngokamoya ukuthi ama signs mfowethu engiwafundayo kuwena noma uthula ungakayibiki inkinga yakho kimina. I'm picking up in the spirit ukuthi uyasmile but ulimele. Yeah. Ulambile wena. Hallelujah. Yes, I may not be having a lot now 20 rand before to take the same for to. Angazi noma niyayilalela indlela bafowethu ngisho. uNkulunkulu usifundisa ilanguage la nokufunda ama signs. Yeah. Hallelujah. Ngeke sidlule thina amadodana kaSkifa. Ayekwazi ukufunda ama signs okushintsha kwama seasons. Kodwa sibe siphethe uKristu Jesu eyinkosi nomsindisi kithi. Never. Yeah. Hallelujah. So uPsalm 51 ke uyingxenye ke bafowethu lawo ma psalms from 42 to 72 anolwimi okumele ulikhulume uma uwi distress usebunzimeni usenkingeni udinga usizo. Hallelujah. Ngelanguage ke yempi ngoba thina vele siyimpi si salvation army siyimpi yensindiso kaBaba uNkulunkulu. Amen. Kunegama elisetshenziswayo ke lempi elibizwa ngeSOS. Hallelujah. Ukuthi kuneyikhathi lapho uthi khona mubona ukuthi isitha sesikuzungezile umuntu uyakhuluma sizolizwa izwi lakho sekumele usende SOS kunento efuna kuyidubule emkhathini. Awu Nkosiyami. Kunento ekumele uyidubule emkhathini. Hallelujah. Ebizwa ngani ngomkhuleko. Ebizwa ngokunxusa. Ebizwa ngokubonga. Ngiyakhumbula udonga laseJeriko ukuthi lawa ngokubonga. Lawa ngendumiso. Hallelujah. Amen. Hey man, umbona umuntu exhunyiwe emshinini eICU engakwazi ukukhuluma to brain dead kodwa mina imvakashela smile. Amen. Mencula ingoma yakhe hey nimbona ukuthi hey man ungena kwelinye igiya. Isitha simuzwa kodwa emkhathini kaNkulunkulu Baba uyezwakala. Awukhumbule Nkosi yami. Hallelujah. Kwakusho gogo besiphembela indlela singakafika emhlabeni. Amen. Bethi lapho ivunguvungu zivuka. Awu Nkosi yami zifuna ukungisobozela nolwandle lifusa ulakalalo empilweni yami. Amen. Hey, bekhuluma gogo bengayanga esikoleni. Saba iproduct ithi yaleyo prophecy. Hallelujah. uNkulunkulu muhle sakhelwe ke thina ke nganza kwethu ke phezulu kwasoke lesisekelo sika Psalm 51. Hallelujah. Amen. Psalm 51 uNkulunkulu wasesibekela nje ukuthi mesilontsha siqala ukukhuluma siqale lapha ku verse 10 size siyoma ku verse 18 mase siyawuphila siwupractice ube ilanguage kithina. Hallelujah. Bazalwane uma ngishesha kakhulu ningimise ngoba akumele uphume esontweni ungezwala. Kanjalo futhi mekhonto engishoyo ongayi-understand ngimise uthi uyithatha lento eyishoyo. Where in the scripture is it written lento eyikhulumayo? Kuze ngangishaye kakhulu ngephilosophy.
Sifundisile ke thina bafowethu uNkulunkulu ulimi lokuxolisa. Hallelujah. Amen. Usifundisile uNkulunkulu lapha ku Psalm 51 ulimi lokuhlambuluka. Amen. Sisemhlabeni man. Siyona siyoniwa. Angaxolisi ngamaflower all the time. Angaxolisi ngokukhipha siyodla. Ake kufike nje one day empilweni ukuthi ngizehlise ngithi ngiyaxolisa. Ngingasho nami yesingisi ngithi I'm sorry. Ngisho nje lesizulu lesisikhulumayo la ekhaya. Amen. Tshwarelo. Ngiyaxolisa. Amen. Ngiyaxolisa. Aku easy ukuthi ngiyaxolisa. That's why abaningi bethu sesijwayele ukuthi I'm sorry. Umuntu uthi I'm sorry ke nami eqhubeka nokudina uthi kanti ufunani ngoba ngishilo ngathi I'm sorry. Kanti muthe ngiyaxolisa ngeke uzwazi ukwasho lamagama uthi ufunani ngoba ngishilo ngathi ngiyaxolisa. Ungiyaxolisa ukwenza ungene kwelinye igiya lokuyithiba uyithobe. Hallelujah. So iyona language ke soyisebenzisa this bafowethu, ilanguage yokucela usizo, ilanguage yokucela uxolo, ilanguage yokuhlambuluka, ilanguage yokumemeza musenkingeni, nelanguage yokuphendula omunye wethu umesenda iSOS ayidubule emkhathini. Akudinga zafonele esontweni ukuthi usibanibani uyagula. Kufanele sibone ngokuthi akayeze esontweni kunenkinga ekhona. Ayihlome. Ayihlome ihlasele. Ngeke ungitshela ngaze abe away from church inyanga ziziventathu. Amasonto azabe emathathu. Hayi konke khona. Ayihlome bazalwane sibeke khona. Amen. Hallelujah. Ngoba vele asifuni ukuyophuza itiyela khona sidle nezinto zakhona as announce. Amen. Announce nje ngengoma yendumiso sesesangweni. Hallelujah. So ngeke bafowethu ke simele ke this through incwadi yama-Psalms, Psalm 51, ukuthi ke this year siyimisele ukuthi sizoya phambi kwabaNkulunkulu without pride. Amen. Hallelujah. Amen. Sizoya kubaNkulunkulu singayikhukhumezi singayiphakamisi, kodwa sizoya kubaNkulunkulu siyovuma. Admission of guilt. Ukuthi baba ngonile phambi kwakho naphambi kwezulu. Ngihambile ngokwazi nokuqonda kwami. Ngaqome yami indlela. Sengithestile ukuthi ukuphila nezingulube kunjani. Elungixolele. Uma ukuthi usangidinelwe ngicela ungenze at least omunye wabasebenzi ukuze ngiphile ngaphansi kwezwi lakho. Ngiphile ngaphansi kwephimbo lakho. Amen. Ngiphile ngaphansi kweprotection yakho. Hallelujah. Hey bafowethu ubamzalwane wisi kuyingozi. Awuyona into yokudlala. Hallelujah. Umzalwane uyingozi full stop. Kufuneka kube nabantu abathi sasithi sizama ukuhlanganisa ngaye engekho. Kodwa kwakhona umoya wakhe engathi ukhona phakathi kwethu. Awuyibona ngelinye ilanga lesesamthwala. uNkulunkulu uzoyiveza kuwe. Hallelujah. Amen. Amen. Now ke bafowethu esizindlala kuNkulunkulu ngelanguage lolima sinike lona. Sifunda nama signs asiphe wona. uNkulunkulu lapha ku Psalm 51 uyithatha lapha ku verse 10 uyoma ku verse 13. Uthi uNkulunkulu ulimi kumele silisebenzise mesikhuluma naye alizwayo. Nolimi lokuxolela, nolimi elikwazi ukuvukuza umusa kuNkulunkulu ube phezulu kwami nawe. uNkulunkulu abuyisane nami nawe. Uthi uNkulunkulu moya kuye. Ngiyacabanga ukuthi usuyivulile lencwadi yama-Psalms, amahubo 51 uverse 10. Hallelujah. The first part of verse 10, ithi create in me a clean heart, O God. Yakha kimi ulwimi lolu. Hallelujah. Akumele ulwazi. By the time unyaka uphela kufanele ngabe ilento imbali engcola usayivule. Sesithi mesibuza ukuthi awusho mfowethu injongo uNkulunkulu asibekele yona this year eyakhelwe kuma-Psalms 51 verse 10 to 13 ithini? Uthi Pastor Tia unginike indawo ngifuna ukuthi ngitelebhele ngalo uNkulunkulu wami. Hallelujah. Ngikhombisa uSathane ukuthi unqotshiwe. Amen.
yakha Jehova udale futhi kimi inhliziyo emnene, udale kimi inhliziyo ehlanzekile, emsulwa, emhlophe. Khuluma wena noJehova. Create in me a clean heart, oh God. Amen. Hallelujah. uNkulunkulu uthi language ayifunayo asifundisa yona mesiza sokhuluma naye. Uthi kufanele uthi masuphambi kwami udalula uzendlala, uthi renew in me, oh God, a steadfast spirit within me. Amen. Hallelujah. Ngamafishane uthi uNkulunkulu uma phambi kwakhe uyidalula, kufanele mfowethu with tears streaming down your cheeks, inyembezi ziyahla mfowethu ngehlathi zakho, izandla zibheke kuyena uBaba uNkulunkulu, ukhuluma naye. Uthi uNkulunkulu Baba, vuso wakho umsebenzi kimi. Vusa Jehova wakho umsebenzi kimi, ukuze ngami igama lakho libatshaze ezweni nabantu. Amen. Hallelujah. Kusho uNkulunkulu uthi muza kimi, this is the type of language, ukuze ungabelongi kule group yabantu ethi uNkulunkulu uyashesha ukuzwa kodwa uyabuza uphenduka. uNkulunkulu uthi feed me in my own coins, buyisela kimi izwe ngisho kuwe, ngoba nguNkulunkulu mina ofunga ngajiki, uNkulunkulu ongaqambi imanga, angiyena mina indodana yomuntu ekwazi ukushintsha umqondo. Hallelujah. Niyayibona bazalwane le. Amen. Vuso wakho Jehova, renew in me. Vuso wakho umsebenzi kimi. Hey, can you imagine? Nkosi yami. Kusho uNkulunkulu ngezwi lakhe. Uthi uNkulunkulu muza kimi, fanele uthi cast me not away from thy presence. Ungangisusi ebukhoneni bakho. Ungangigudluzi. Amen. Ungangisusi Jehova kwi-radar screen yakho Yesu. Ngihamba ngilele ngenzani, ngiyacela manje. Ngisho ngathiwa sengibone kangakanani Jehova, ungangisusi. Hallelujah. Niyamuzwa uNkulunkulu uthi ngenza kwethu. Isifiso sami mina ngibizile uNkulunkulu ukuthi ngishumayeze ngifundise phezu kwempilo zenu ukuthi niyazi lento. Nize ningayifundi phansi ukuze nangelinye ilanga umenywe kwenye indawo thiwa sicela usiphe izwi usukuma ukhulume man from your spirit. Hallelujah. Hallelujah. Ungangisusi Jehova, cast me not away from thy presence ebukhoneni bakho, ngoba ngiyazi ukuphila nengulube kunjani. Angisafuni ukubuyela emuva, ngonile vele. Hallelujah. Uthi uNkulunkulu muza kimi, ithi do not, uNkulunkulu Baba, do not remove your Holy Spirit. Ungangemuki, ungangiphuci umoya wakho ingcwele. Do not remove your Holy Spirit from me. Kusho uBaba uNkulunkulu uthi yona language le engithi ngisho ngibhizi. Moya ngalizwa lelizwi ngiyaphenduka ukuthi ubani lokhulumayo. How ngithi it is my daughter. Oh, welcome home. Uphumaphi? Awubengizulazula baba emhlabeni icabanga ukuthi uclever, ngilayithile, angiyinyoni. Ingcono lenyoni yandiza. Isiphukuphuku. Hallelujah. Amen. Ngothatha ungangemuki. Ungangemuki umoya wakho Jehova engcwele. Amen. uNkulunkulu uthi muza kimi, ilanguage engiyilindele lokuyizwa kuwe ukuthi muthi ungena mani, tears streaming down your face. Uthi Baba uNkulunkulu, uphold me with your generous spirit. Amen. Hallelujah. Hey Jehova, ngibalansise ungiphahle. Hey ungicikise ngoba ngokwami angikwazi ukuyimela. Ama challenges omhlabanzima. Ngibalansise Jehova, ngincike, ungiphahle, ngingawi. Isitha siginge ethambo lami. Sithi wayithi wenzani? Nabo ubaba ubani bawa, yena ubecabanga ukuthi ubani. Hallelujah. Amen. Ilanguage uNkulunkulu ayidinga kimi nawe leyo bafowethu. And njengamanje iyona language efuna iqembu yaphuma la namhlanje uyayipractice kuze kuyophela unyaka. Amen. Hallelujah. Amen.
uNkulunkulu uthi restore to me the joy of your salvation. Amen. Gcwalisa uvuselele Jehova intokozo yensindiso ngoba ngiyayazi ngiyakhumbula ngamukela uKristu njengenkosi nomsindisi kwakunjani. Manje sengifadalele angazi noma ngiyaphuma noma ngiyangena yini. Amen. Sengiphethe philosophy kuphela. Yeah. Hallelujah. Amen. Sengitshela abantu mengiba-invite ebandleni ngithi mfana wami mfowethu awukuze uzolalela ispirit seKendesta sekhwaya yethu. Yeah. Ikuphi Kendesta? Hallelujah. Uthi yabona mfowethu ngisho ukuthi uyayazi ithomoya mfowethu. Hey but leyazi kwelethe ibandla. Hayi mfowethu hey uthi hey mfowethu. Hallelujah. Yeah. Sikuphi ispirit sikathomoya? Hallelujah. Amen. uNkulunkulu uthi ngifuna abantu ke lana abangeke babe namahloni abazophumela obala bathi ngiphendukile isiphukuphuku ithi ethi ngiyazi. Amen. Ngalingisa ngono senza ngakhona benza ngacabanga ukuthi benza okuyikho kanti cha. Amen. Ngiyacela ke Jehova uthi restore. Yazi ngicela ubuyisele kimi ugcwalise wakhe kabusha. Amen. Ungizwisele yantokozo yensindiso. Ngiyayazi. uNkulunkulu uthi bese wenza ipromise. Uthi ngiyathembisa Jehova ukubafundisa laba abaphambukayo abaphuma endleleni. Amen. Kanjalo nezoni ngiyathembisa ukuyifundisa indlela yensindiso ukuze bathiste lento engiyithestile mina. Yeah. Ngawukelwe mina. Amen. Angajabula abanye abantu bebengene eweni mina sengihawukele nganginabo endleleni ebheke esihogweni. Yeah. Hallelujah. Angibuyele kubona ngitshela uNkulunkulu ukuthi ngiyabazi bengiphila nabo. Ngiyabazi Jehova. Angiyosha ufinder mina. Njengoba sengamukela uKristu Jesu njengenkosi nomsindisi. Ngiya kwimpintshi zami. Amen. Hallelujah. Saqhubeka bese ngibona Friday zithi wahlula ngendlela. Ngoba ziyangazi itafula bengilinzolisa. Yeah. Zithi singimemeza zithi Branathi. Watzisha. Ngithi akushile bafowethu. Hallelujah. Hayi sekushile. Angisengiye lo benginguye. Ngisaphila nani. Senginguye nawe nginguye kuKristu Jesu. Kunento engiphathele yona emfihlakalo. Nani? Ezona ezothi niphinde nifane nawe. Oh. Amen. Niyamuzwa uNkulunkulu uthi nganza wethu. Namhlanje ke njengebandla uNkulunkulu uthi akwanele nje ukuthi sigcine siwazi lo mthandazo. uNkulunkulu uthi akungagcini nje ngokuthi nini lolu lwimi lisebenzise for nina nodwa. Kodwa yazini ukuthi ningalichaza kanjani umuntu ongekho kwi-level yenu. Hallelujah. Amen. Ngamafishane ke laba mfowethu uNkulunkulu uthi ake sehlisa amanetha ethu spiritual nets. Ake sehlisa amanethu ethu akamoya ke sithi go deep. Hallelujah. Ngoba vele deep calleth unto deep. Entweni kaBaba uNkulunkulu. Thina bafowethu uNkulunkulu into asibizele yona usibizele ukuthi sihlaluse. uNkulunkulu usibizele ukuthi siveze sihlaziye the unspoken that he spoke in the scripture. Siveze lokhu okungakhulunyiwe akukhulumile yena ezwini lakhe. Amen. Hallelujah. Amen. Angazi noma ngiyayibamba inleyo bafowethu. Yeah. Uma ngitshela unkosikazi wami ukuthi I love you. I love you kunkosikazi wami kuba ama-page awu-10. Ngibe ngisho into eyodwa mina. Because mekukhuluma mina kuye ngithi I love you. Kuyena kwambuleka. Nayibona lento engishoyo. Umama ethi kimina I love you. Akubi I love you kuphela, but kumbuleka kimina ama-pages. Hallelujah. Okwakhela phezu kwawo lolu thando athi umthanda ngalo. uNkulunkulu ke naye bafowethu kunama scriptures athi mekhuluma kuona meseshiyela thina esesambulelwe ukuthi ngoba nina senifundisiwe vezani lokho engakushilo la ukuthi ngithini engikusho kwezinye indawo zembhalo engcwele. Amen. Hallelujah. Amen. Nayibamba le. Amen. Now sihlezi ke bafowethu njengabazalwane sihlezi as God Sanctuary Family Church
in the bigger body of Christ, emzimbeni kaKristu omkhulu, sihlezi njengebandla in the upper room, egunjini eliphakeme, enyaweni kaKristu Jesu, sifundiswa, sivuma futhi ukufundiseka. uNkulunkulu uthi awusho wethwala, awusho wemamthwala kokuthwala. Uyazi yini omsenikhumbuzene yini ukuthi noma yini umuntu ayicelayo kuBaba uNkulunkulu akufanele kugcine ekuceleni kuphela. Amen. Kodwa kufuneka masutelile mase uphinde ucela kuNkulunkulu ubuhlakani. Amen. Ucele ubuhlakani bokusustaina lento oyicelile kuNkulunkulu, bokusekela, sustain, bokusekela lesi sicelo engisenzile kuwena. Amen. Ukuze singantshontshwa yinyoni zezulu. Hallelujah. Amen. Ukuze singanyatheleki ngeenyawo, ukuze singacinyaniswa amevempilo engiphila phakathi kwawo, ukuze singangifici ngiwugwadule. Hallelujah. Kodwa lesipho Jehova ongiphe sona asingifice ngifertile, nginonile, nginothile. Hallelujah. Ukuze sikwazi ukuba ilento wena Jehova oyibekile ngempilo yami. Mase ungifundisa ke futhi ukuthi ngifake stop nonsense around so. Hayi bakwethu angazonyamuza uNkulunkulu uthini ebandleni lakhe. Now uNkulunkulu esimkhonzayo ke ngenza kwethu nomoya. Ingake iveza lento ukuthi baningi abacelile kodwa bakhohlwa iart yokucela uNkulunkulu ukuthi abanike ubuhlakani. Amen. So uNkulunkulu uthi ngiyanqaba ke ngani bafowethu. Amen. Ngiyanqaba ngani bazalwane. Ninivumile ukuhlala ngaphansi kwalenhlobo yebandla ngaphansi kwalenhlobo yentshumayelo. Ukuthi mase nicelile mase ningasifaka stop nonsense nibiyele into ngobuhlakani. uNkulunkulu aniphe yona. Hallelujah. Uthi uNkulunkulu ake siyenike lapha encwadini kaJeremiya uchapter 3 verse 15. Imbhalo engcwele ke yakudala uJeremiya imbiza ngoYirmiyahu, the crying prophet. Hallelujah. Ake siyeke lapha encwadini kaJeremiya uchapter 3 verse 15 ke siyolalela ukuthi uNkulunkulu uma usucelile wase futhi uba nobuhlakani bokucela uNkulunkulu ukuthi akunike indlela yokusustaina, yokusekela lento ecelile ukuze ingachitheki ithathwe yinyoni zezulu. Yini uNkulunkulu othi ubuhlakani ayenze empilweni yakho. Hallelujah. Jeremiah chapter 3 verse 15. Uthi uNkulunkulu mase nisitholile ke bafowethu isambulo sokuthi masucelile cela ubuhlakani kimi mina Jehova uBaba uNkulunkulu. The minute wenza lesicelo sobuhlakani, hayi Jehova God, hayi man ake nibheke lento. Over and above isicelo sakho sicele kimi, hayi Jehova God, mina Jehova uBaba uNkulunkulu ngizokunezelela ngikuphe ngaphezulu kwesicelo sakho. Amen. Hallelujah. Ngoba lento iphethe imfihlakalo uSathane ulwa nayo day in and day out. Hallelujah. Ngizokuvikela ngisho mina kopastor abambethe isikhumba semvu bebe yinunu ngaphansi kwaso. Amen. Ngizokuvikela even kulabo abathi bona bahompondo ehlanjiwe, abathi bona bama spiritual gurus. Hallelujah. Abazothi ngoba bafethu ayikho into efihlekile kweyikamoya. Abazothi mungena phakathi kwabo ufika unyakazisa iatmosphere ngalento iphethe wena ebizwa ngoKristu Jesu. Mase befuna ukuyintshontsha lento nayo. Uthi uNkulunkulu masucelileke mfowethu ngelanguage esengikufundise yona kaPsalm 51 verses 10 to 13. Mase uthi Jehova ngicela ungiphe ubuhlakani bokuthi ngiyi-ring fence ngifake stop nonsense ukuze lento ingadliwa yinyoni zezulu, the little foxes. Hallelujah. uNkulunkulu uthi mina Jehova uBaba uNkulunkulu enginomona ngawe, enginentshisakalo enzima ngawe,
which cannot even be quenched by the fiery darts of the evil one. Imcibishalo yomubi. Mina Jehovah Baba uNkulunkulu, I will give you pastors. Amen. Mina Jehovah. Uyo travela from ka V uye kwa F upastor mina Jehovah engimbekile for wena. Amen. Hallelujah. Uyo travela usuka kwaMashu uye kupastor engimbekelele for wena. Amen. Mina I will give you shepherds ngizonika abelusi or umalusi. Hallelujah. According to my own heart. Ngizomnika mina umfundisi, ngizomnika umelusi. Osebenza ngokwenhliziyo yami nosenhlizweni yami. Hallelujah. Ngoba Sunday school safundiswa ukuthi abantu ababili ngeke bahambisane ndawonye uma ngeke uvumelane. uNkulunkulu uthi ngizokunika opastor abavumelana nami, hayi abazokuroba. Amen. Hallelujah. Ngizokunika mina opastor abazokufundisa ukuze uthole ukwazi lokuqonda. Uthole knowledge, uphinde uthole understanding. Kusho uNkulunkulu. And kunesizathu why uNkulunkulu athi ngizokunikeza mina upastor who is after my own heart, upastor mfowethu ohamba onqumile. Hallelujah. Onqumile ukuthi mina ngisebenza ngokwenhliziyo kaNkulunkulu. uNkulunkulu uthi ngizokunika leyo nhlobo ke kapastor ozokunika knowledge aphinda kunika understanding. Now lalela ke bafowethu, thina ke sambulele kwekamoya. Amen. Esihlele enyaweni kaKristu Jesu siyabuza ukuthi kungani usebenzisa igama le knowledge ne understanding, kungani usebenzisa igama lolwazi negama lokuqonda. Jehova uNkulunkulu uthi lalela, khumbula ukuthi kwa knowledge olwazini i-decision nesinqumo umuntu ekumele asenze usishiya kulo oreceivayo owamukela ini ukufundiswa. Amen. Hallelujah. Amen. Ngoba ufundisa bese uqeda ngokuthi ingcaba ikuweke ukuthi uzokwenza njani ngalolu lwazi. Amen. Hallelujah. That is why kunabazalwane abazothethi na 15 years ngumzalwane kodwa akazaza evangelize nakanye. Amen. Ngisho kunemlindela kasukuma Shumayela. Ngisho ekhaya abakazi bamuzwe ebafundisa anything kwezenkolo. Akakaze ngisho enze isidlo ekhaya esingcwele. Even ethola ibonus ku December. Akakaze nje athenge amafanta orange nama creams nani namakeke nani athi ke ngaphambi kokuba sikudlele ngicela ukubusisa sikutreat njengesidlo. Abamaze ekhaya uthi yina yaziyo njengoba eyikhona. Bazi nje ukuthi uyacula bese bathroom. Empini sothini ikona kuphela esikwaziyo ngayo. Akaze azashare la ekhaya ukuthi uthini uNkulunkulu ngani njengoba ningibuka nje esontweni ngibuya. Hallelujah. Now understand again ngani yakwethu ukuthi knowledge imifika kumuntu eyamukela isinqumo sokushintsha siba kumuntu. Amen. Kodwa uqonda kufika kuvele kupackaged kusuka kuBaba uNkulunkulu. Amen. Now why sisho kanje? Ingoba i-understanding, i-brainchild, i-understanding izalwa intshumayelo. Hayi ukufundiswa. Amen. And intshumayelo isuke ikwenza ukuthi iba nokuqonda okuphelele ukuthi la ukhona akukhona la uNkulunkulu ekudinga khona. Kudingeka umuve. So ngalelizwi esilikhuluma kuwe uNkulunkulu uyakumuva namhlanje from where you are ubeka la. Uma unqaba it's fine, but i-decision yokuthi uyasuka la uzala ayikho kwena uNkulunkulu. Hallelujah. Ingakho ke ngekhathi zethu singakazi mekuthiwa ubani ofuna ukutestifya akeze ngaphambili. Siye nathi ngaphambili. Ngiyambonga uJesu bazalwane nangiyisifebe
unabantu akusikhathi na 7 years because bazalwane angisigebengu ngijobe indonga ngintshontsha kodwa ngahlangana noJesu umngazi. Hallelujah. Mase bakhona abazi abazothi mebesukuma bathi ngomdlwebe ngasekhaya bendumile hayi benkwazana bentshontsha bese ngibe nanezimoto ezu8 and zonke ngangintshontshiwe ngehlisa ubaba wekhaya hamba nezingane zakhe noma ngwekhaya uma ethi uyakhuluma ngikhipha isibhamu uma ngimoto unenkani ngimdubule esiswini ngimdubule imlenze yabona ayincome ngokuthi ubengabulali Nkosi yami kude kwaJesu. Hallelujah. Now uyayibona lento engisho bazalwane ukuthi uma lo muntu umshumayeza uveza ukuthi uNkulunkulu uyakubiza uyakumemeza ukuthi la ukhona udingakala khona but naku la udingakala khona kunomahluko kunokushisa isinqumo ukuthi kube uyena onqumayo ngoba uNkulunkulu seqhumile ngaye. Hallelujah. Abaningi bethu ke sikuleyo group engeke ize ngisho esihlalweni sika baba uNkulunkulu ukuthi kuyothethwa amacala ethu so vele sithi nje siyele esihogweni ngoba siyazi ukuthi senzeni. Hallelujah. Khona abaningi bethu nje angeke siye esihlalweni kaNkulunkulu thina so wahlulele ngoba wakhuluma uNkulunkulu kuthina saqonda sazi ukuthi vele la sikhona kumele ngabe sikhona nabo ngabe sikhona. Hallelujah. Na uNkulunkulu ke uthi iyona inhlobo ke mfowethu yabelusi iyona inhlobo yabefundisi azokunikeza yona kwabele yona ukuthi kube yibo abakulekelelayo to sustain isicelo sakho ukuthi singahwamuki. Hallelujah. Amen. Now uNkulunkulu ekhuluma ngabefundisi ekhuluma ngabelusi abasenhlizweni yakhe nabahamba ngokwendlela ebekwe uye kahle hloboni abantu le uNkulunkulu asuke ekhuluma ngayo. Amen. Amen. Ngiyombona kanjani umzalwane? Ngiyombona kanjani umfundisi? Ngiyozibona kanjani mina ukuthi sengiphila entandweni kaBaba uNkulunkulu, sengihamba ngokwenhliziyo kaBaba uNkulunkulu, senginokuvumelana noBaba uNkulunkulu, meaning my heart is perfect with God. I am a man after God's own heart. How shall I know? uNkulunkulu emuhle. uNkulunkulu uthi asiyencwadini kaTimothy, uTimothy wesibili, chapter 2. Hallelujah. Bese siufunda nje sehle nawo siza ukuthi uthini uNkulunkulu. 2 Timothy chapter 2 ngisho ngayiqala lapha even go verse 1 give it's 5 ukhona sokutholile. 2 Timothy chapter 2 verse 2 uNkulunkulu ekhuluma ngomuntu noma ekhuluma ngabantu aba-operator baphinde bafunction abenza baphinde baphile ngokwemigomo yenhliziyo nezwi lakhe usuke ekhuluma ngabantu abanjalo. Now uma ufunda-ke lapha incwadi kaTimothy wesibili chapter 2 amen uyiqala verse 1 wehla nayo ngizoyisummarize ngenza kwethu ukuze na ufunde lezi zinto uyijwayele ungayikhohlwa. Mina ngayikhumbuza le ncwadi ngokuthi uma ngithi uNkulunkulu abantu abanjani laba athi baphila bafunctiona and operate by his spirit. They are after his own heart and they are perfect with him. Hloboni abantu le into engifuna uyifaka ekhanda lakho igama uFAT fat. Hloboni abazalwane le hloboni amadoda kaNkulunkulu la uNkulunkulu akhuluma ngayo the fat man the fat bazalwane. Amen. FAT.
Now uma ngifunda incwadi bafowethu kaTimotheyu wesibili chapter 2 uzothola ukuthi uNkulunkulu mekhuluma ngabantu azosithumelela bona belusa azosithumelela bona usuke ekhuluma ngabantu abafaithful uFumela ufaithful amen abathembekile abantu aba-available for uNkulunkulu anganoma niyibona leyo kuyenze kube umzalwane but ungabi available amen ube umzalwane ongekho ubukhona amen so u-A umele u-available then u-T umele u-trustworthy abantu abathembekile amen iyona inhlobo yabantu ke lo uNkulunkulu akhuluma ngayo the fact man abantu uNkulunkulu abayithembayo nangabethemba ngezinto zakhe abathi mebeya kuNkulunkulu bethi Lord vuso wakho umsebenzi kimi ukuze ngami libatshazwe igama lakho kubantu nasezizweni uNkulunkulu athi I'm comfortable hallelujah amen uthembekile uNkulunkulu yakethemba aze akubeke futhi ukuthi ube umzalwane ebandleni lakhe amen u-available uma uNkulunkulu ekunaja ekuthinta ngendololwane ngokukamoya uyitshela wena ukuthi ukhathele ufuna ukulala uyakwazi uba available urespond uthi Lord thuma mina ngikhona ukuthandazulele ngesisu hallelujah amen thandazulele ngesisu ngoba khona into esikuthintile anazona ibona indlela amen kube trustworthy sikuthembe ngabafazi bethu sikuthembe ngeingane zethu sikuthembe ngeimali zethu hallelujah sikuthembe nangama asset imicebo yethu ukuthi mesikupporta vele umsebenzi kaNkulunkulu lo hallelujah these are men ke bafowethu these are men bazalwane who are after God's own heart njengoDavid men who are perfect with God abantu onhliziyo zabo ziphelelisiwe enhliziyweni kaBaba uNkulunkulu angazi noma ngibeka kahle yini ngiyombona kanjani ngiyombona ngani umzalwane osebenza futhi akhulume ngokwenhliziyo kaNkulunkulu amen Jeremiah chapter 3 verse 15 uthi laba abantu bayokwenza njani they will feed you ngicela uyifunde uma khona osiphethe scripture ukuthi labelusi nabefundisi who function according to my heart as uNkulunkulu uyobabona ngokuthi what will they do they will feed you with knowledge and understanding angazi noma niyibona yini bayonfeeda bayonphakela ukudla kwakamoya okunenza nibe nolwazi nokuqonda amen ukuze menithatha inqumo nithatha inqumo kuyizona akukho lapho balwe khona la in the scriptures ukuthi uNkulunkulu uyokuthumelela abantu abazokuroba hallelujah amen akukho lapho balwe khona kuma scriptures ukuthi uNkulunkulu uyokuthumelela abantu abazokuqona amen uNkulunkulu uthi abantu inhlobo yabantu engizoyithumela kuwe abantu abasohlelweni lami aba-operate ngentando yami abakhuluma ngokwenhliziyo yami abayikhulumela kwabo bakhuluma lokho mina Jehova Baba uNkulunkulu engikubekelela ukuthi ukuzwe ukukhulise amen hallelujah amen abantu abaziyo ngicela ukisho le abantu abaziyo ukuthi for unyaka wonke wena ubukhipho kweshumi hallelujah amen ngaleyo ndlela angeke ukuthi uthole ibonus but nayo ibonus ifuneka uyicazulule ukhipho kweshumi kuyo hallelujah amen abantu abaziyo ukuthi ibonus even nangolwimi laka economics ayibalwa enyangeni eziwu12 ibalwa ku13 hallelujah ngani
ibonus i-reward, ibonus iyumvuzo kababa noma umama obengatholakali throughout unyaka ekhaya, ehlezi phambi kwekhompyutha yakhe, esebenza ephusha ama-projects nomsebenzi asemsebenzini. Iy'ngane zingakwazi ukudlala naye, zibagijimisa eyadini, bayolwandle bayokhahlela isihlabathi namanzi, ngokuba kubhizi. Uma ubhizi, haleluya. Now mefika uDisemba uma ethi inkampani mesithi wenze kahle, nangu 13 wakho. Awuhlangene nathi. Thatha umndeni wakho ukhiphe. Uyobonga ngokuthi ukuphi isikhathi sokuthi ukwazi ukwenza lo 13. Hayi ngoba ungathanda ukuba nawo. Ukhiphe. Hamba uye Cape Town man. Hamba uye Drakensberg. Nge-13 check yakho. Ukuze kudangele ilanga ingane mesithi ziyakuphazamisa, zikhumbule ukuthi mase ngenile u-13 kuphela lonke usizi. Hallelujah. Abantu abazokutshela lelo qiniso. I-bonus is not for you, for us, for the church. Not unless we sukele bona uthandweni, but we cannot preach size sivule incwadi wrong just to get access to i-bonus yakho. Now sesivala ingane zakwethu ukuze ube nenhliziyo entsha, emsulwa, emhlophe nehlanzekile. Kumele ube sensitive to izinto zikaNkulunkulu. Kufanele ube sensitive to izinto zikamoya. Amen. Amen. Lokho kusho ukuthi kufanele kuvume ukuthi uNkulunkulu ayixhoboze. Ngizocela ukulisho kahle leli gama ukuze kungabe ngathi siyabo. Amen. Kufanele uvume ukuthi uNkulunkulu ayixhoboze inhliziyo yakho yeche losuka naye ezweni. Wangena nayo la ebandleni, wasufika uyimbathisi zembatho neuniform yala kuleli bandla, yaqasha yangathobozela. Ikivuke nje mekukhulunywa ngezinto zikaBaba uNkulunkulu ukusitshela ukuthi nina you think you are holier than thou, kanti akukhuluma wena, kukhuluma yona. Ayifuni ukwamukela iqiniso yokuthi ithobozeke, ithobozwe yizwi. Hallelujah. Sometimes uvele mina noma ngafa ngeke ngize kuveze umuntu. Khuluma yona, inhliziyo yakhe yitshe. Vuma ke mfowethu ukuthi uNkulunkulu ayithoboze. Hallelujah. Ufuna ukwazi ukuthi uNkulunkulu uyithoboza kanjani? Uzoyincwadi kaEzekiel chapter 36 uverse 26. Amen. La uzofunda khona ukuthi inhliziyo iqhotshozwa kanjani, but kuningi esingakusho ngayo ngenza kwethu. Amen. Bengithi nje sesivala asicacise lokho ukuthi ayikho into automatic umlingo lapho ekaJehova. Yonke into idinga wena ukuthi wenze isiqungo. Ngeke uNkulunkulu akubambe ngesilozana njengedlozi. Hallelujah. Hayi, uNkulunkulu mfowethu ukhuluma kahle nawe. Abanye baze bathi it's a still voice. Uyizwi kaNkulunkulu equiet engenamsindo elingakulwisi. Bese ziyaphuma inqondo. Isona simemo ke ngisikhipha ngenza kwethu namhlanje, ngisikhiphela mina ukuthwala akuyihlole ukuthi inhliziyo yakho owaphuma nayo ezweni isibuyile yini, yakheka kabusha noma isathobozekile. Uma usuqala uba nenkani usuvusa nomshwela, usuqala ukudefend isono uthwala, hayi buya ediphini likaBaba uNkulunkulu uzolungiswa, ikhotshozwe inhliziyo yakho. Hallelujah. Ngiyacabanga ke ngenza kwethu ukuthi uNkulunkulu ukhulumile nawe, wakhuluma nami. Amen. Udecide uNkulunkulu ukuthi usidinga kuphi, la sikhona khona indawo asidinga kuyona. Usesinikile ngisho ilanguage, ulwimi ekumele silikhulume naye. Hallelujah. CRCDRUI. Amen. CRCDRUI. Create in me a clean heart, O God. Yakagimi inhliziyo Jehova emhlophe. Amen. Ngizonishiya nawo ke bafowethu. CRCDRUI. Uzoyichaza wena ngesizulu. Amen. Amen. Decide that from today onward. Uma ngiyidinga lenhliziyo kaNkulunkulu,
ukuthi ayakhe kimi. Ngizocela nokuhlakani futhi kuNkulunkulu ukuze akwazi uNkulunkulu ukuyisustain lento nami ngikwazi ukuyisustain. uNkulunkulu ngicela ungibekelele abafundisi namadoda nabelusi abaqotho okuyibona abazoba amadoda aqotho kimi, fat men, faithful, available and trustworthy men abazongikhombisa indlela. Stay sealed always in the Holy Spirit of promise. Siphinde sihlangane again. We love you with the love of Christ Jesus. Amen.